Ziphi isikhathi ufunde ungifundisise. Okubonayo akuhlezi kuyikho iphutha la izolo namhlanje alikukhulisa. Ngike ngafika lana ngaphambilini isiphetho ngiyasazi. Ngilinde ngikuvezele ubuze bami ubona amabala nezibazi. Ungawathembi amehlo akho mekukhombisa okuhle kuphela ngami. Ungaqali uzinikele ngawe wonke kimi uma inhliziyo yakho ingakabuboni ubuhle kububi bami. Ungangichazeli indlela ongithanda ngayo izenzo zakho yikusho konke. Ithi ungithanda manje ububheka ukuthi ngikufanele yini ukuba yingxenye yekusasa lakho. Futhi nginike inhliziyo yakho ngiyiphathele nina senujwayele umkhuba wokungavalelisi masenihamba. Lutho wemama. Angikaze ngaba novala entanyeni. Yikho-ke nje phela ukuthi ngiphuma kwanhliziyo ngidelile ukube khona okuwumfanekiso wami bengizoke ngikubeke esithombeni. Nawe ngivulela isifuba ngifisa ukubona ingaphakathi lakho nomnjalo balo. Luyizi uthando uma ngingalwazi uqobo lwakho. Ngiyazi-ke njalo. Mhlawumbe uyayibuza ukuthi lihlangane kanjani ucungakavumi wena kunjalo-ke nje uthando lunokwalo. Kazi iqondeni inhliziyo yami mayithi yona ingakukhomba esixukwini noma selishonile ilanga. Vuma mama. Ngizama ukugcina nawe. Masihluleka nawe ngiyeka wona uqobo umjolo ngishiyela abanye. Kazi uzokwazi yini ukungibekezelela noma ngingasavumi? Awungixoxele phela. Uzongivikela uthini kosendelene nabo abangangifuni? Oh, uzama ukugcina. Ngiyazi la okumele siye khona inqobo nje wena uma uzongihlonipha ngeke sibe nankinga. Woza nazo izikhali zomkhuleko nazo ngoba kule mpi yothando sizoyidinga. Cabanga kahle nkosazana ngoba ngilana kuwe nje angiqhutshwa isizungu. Kodwa mntana omuntu necala ebuhleni ngokushisa zonke izinsuku. Hayi we mama hey ngizama ukugcina nawe. Mangihluleka nawe ngiyeka wona uqobo umjolo ngishiyela abanye.